Umphostoli, ibandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, izimo sethu sithi uJesu Kristu inkosi. Omi ngaphambi kwenu umzomkhulu kaShelembe ebranchini yaseSoweto. Ngihleli lapha phansi nje uSathane uzama ukulwisana nalofakazi engizobuletha lapho unginikeza obunye ngoba kuningi uthi angithathe lo kodwa akufuni ukuthi ngilethe lo engikusukumele phansi. Ngizomnqoba ke namhlanje njengoba uba umpostoli kade efunda izwi la ukuthi naye kwanqotshwa izwi labo lokufakazi. Kukhulunywa ngamabala lokhu sifikile la eRichards Bay. Ibala leli esengazivuma isono salo kodwa nje lilokhu libuye engqondweni. Namhlanje ngicabanga ukuthi ngizolidalula indlela engangena ngayo emshadweni. Ngathitheka kakhulu mhla kunomshado la enkonzweni emafakatini ngonyaka odlule ngoba indlela engangena ngayo emshadweni ayingcolisi. Mina umuntu engashada naye ngambona ngamthanda eme epulpit eshumayela ngabona intombi. Uma ngidlula lapho sahamba ke saze sashada senza konke ngoba ngangisonta nje ngingasindisiwe ngalezo zikhathi. Senza konke okwenziwayo imembeso zonke lezi zinto ezibalwayo ezenziwayo sazenza zonke, akukho esakweqa, sakwenza nje konke. Ukuthelwa ngenyongo konke lokho sakwenza. Ngikholwa ngingasindisiwe. Ngelanga esashada ngalo kwenzeka ke isimanga engicabanga ukuthi uNkulunkulu ngoba uma sengibheka namhlanje ngiyabona ukuthi uNkulunkulu owenza lesi simanga. Sashiya bonke abafundisi ababeshadisa ababesebandleni sayolanda umfundisi osindisiwe ukuba azoshadisa. Washadisa nje kahle kwadlula. Kepha ngelanga esashada ngalo sashada umshado oxubile, umshado omhlophe nomshado wesiZulu. Ngamsola kakhulu lo mfundisi washadisa ngoba wayegxeka lento. Ngamsola kakhulu ukuthi kanti mina ngisewuyena umZulu akusavumelekile ukuthi ngenze izinto zesiZulu. Ngamsola nje isikhathi eside kuze kwaba ngonyaka odlula sekuba nomshado la eNtabeni. Lapho engabuyisa khona ingqondo ngabona ukuthi hayi wayeright umfundisi uma egxeka le ndlela esangena ngayo emshadweni. Ngoba ngenza into eyisinengiso ngabiza izinsizwa ukuthi zizoshaya ihawu. Sabizela esigcawini endaweni sibizwa izinsizwa nobaba ukuthi sizochaza ukuthi njengoba sikholwa sikwenzelana ukuthi sithi sibiza izinsizwa kaShelembe ukuthi zizothwala ihawu. Nami ngingakaze ngilithwale empilweni yami kodwa ngalelo langa engashada ngalo ngathwala ihawu. Zababazi izinsizwa ukuthi wena uyakholwa nje. Usho abantu abangakholwa batshela mina ukuthi wena uyakholwa nje. Ukwenza kanjani lokho? Engisho ukuthi ngiyambonga nje uNkulunkulu ngokungena ekhaya lezwi ngize ngidlulele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kulonyaka ke uNkulunkulu usiphe indodakazi ngemkhuleko yale ekhaya. Yesu Kristu besizame iminyaka eyisikhombisa ukuthola umntwana wesibili. Kunabazalwane abafika lapha ekhaya eThekwini bezobona umntwana. Ngiyabatshela ngithi hey, leli khehle lapha eRichards Bay ngiyalihlonipha ngoba liyakhuleka ngempela. Likhe uma likhuleka wavela umntwana. Ngizobonga nje amandla kaNkulunkulu ukuthi noma singaqalanga kahle emshadweni ibala leli engihamba nalo. Ngoba abantu engashada phambi kwabo bayazi ukuthi ngashada kanjani. Sekunzima ukubatshela ukuthi ngisindisiwe. Ngenxa yaleli bala abalaziyo bangangibuka nje ukuthi ngiyadlala ngisazoba. Kepha nje ngiyambonga
kakhulu uNkulunkulu ngoba wasenzela umusa. Engikholwa ukuthi lo mfundisi wasindisiwe wasishadisa zabekwa izandla nguye inkosi namhlanje uJesu Kristu inkosi.